Sakubingelela lapho zokwamukela mbukeli emakhaya kwesimazanzo lapho sekulethela khona indaba zamaskandi ehamba phambili nefika ngesikhathi kuyinto enkulu mbukeli emakhaya ukuthi ngikulethe nazi indaba zamaskandi zokuqala zokuthi igcwama elisha selimemezela ukuthi selivule isaluni lapho elibiza khona ukuthi kuseMdletsheni Barber Shop and Beauty. Ngokusho igcwama elisha ukuthi kuyamkhuthaza futhi ukhuthaza yonke intsha yaseNingizimu Afrika ukuthi isukume izethembe ivule amabhizinisi isebenzise iziqubulo zakhe ezidumile noma ebizwa ukuthi amatemu. Uthi amatemu abangakhetha kuwona ngcono ekhaya holdings eMdletsheni Car Wash futhi eGwezu Trans kwamanye amagama kashilo. Ushilo futhi naye ukuthi ungomunye somabhizinisi abasebancane unenhliziyo enhle futhi nothando ubafisela wonke abantu abasafuna ukuvula amabhizinisi ukuthi bephumelele. Ushilo-ke futhi ukuthi isitolo sabo siyatholakala lapha eMtubatuba ngaseSpar, uthi uzosibona nje sibhala amagama amakhulu ukuthi eMdletsheni Barber Shop and Beauty. Ushilo ngokuthi uzothola usisi lapha bazopotopotoze futhi bazokwazi ukuthi bephinde belungise iy'nwele abantu besifazane phinde belungise nabantu besilisa, wathi futhi bakwazi bekulungise ney'nzipho. Ake hlale nezathi lapho kwi-comment section ubeke uvo lakho phinde ufisele uManqele ukuthi lesi sitolo sakhe siqhubeke, phinde sibongele uManqele ukuthi ethele igxethu elibalulekile empilweni ukuthi engene kumuxha noma kumkhakha wezamabhizinisi noma kwezohwebo okuwuwona umkhakha engathi uyafuduka noma uyaphakama la eSouth Africa. Kanti futhi ngisekuze indaba ethi igcwama elisha osafikayo emculweni amaskandi itshebe emnandi Ntuli usendlulise ukukhathazeka kwakhe ngegcwama elisha ngelento elayisho kwi-album yakhe lapho elibiza khona ngoNyazi Lwezulu. Ngokusho-ke kwaTshebe Mnandi Ntuli uthi lento leyashiwo igcwama elisha imphathi kahle ngoba lento le ithi imatanisa nomholi wakhe. Abantu abaningi kodwa ey'nkundleni zokuxhumana sebeveze ukumgxeka ubaba uNtuli ngoba ethi bamsola ngokuthi kuyinto wokukotela kuyigcwama elisha ufuna udumo ngegcwama elisha. Mbukele emakhaya nawu umntalapho enguphathele wona kwi-albhamu ezophuma nje maduze. Mase sizwe umbono wakho ukuthi wena uyizwa kanjani yona lo mntalabho lo, ngabe ngempela bekumele amntalabhe noma nawe ubona ngathi uyakotela lapha ubaba uNtuli utshebe emnandi. Samba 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 saphansi kwejende Samhlukulihlala samhlukubeza Ubiza ngonyazi mfana wathinta thina, yeah, wathinta thina kusani lo mfana engazodelela inkolo yethu injobo uzoyisothe ndonzokala futhi mina kusani lo mfana engazoyicoma enkunzini manje kusani lo mfana engazoyicoma enkunzini elumayo eshe eshe wayibiza ngonyazi mfana wathinta thina, yeah, wathinta thina kusani lo mfana engazodelela inkolo yethu ngoba uzoyisothe nduzokhala futhi nini kusani lo mfana engazoyicoma enkunzini mancushi kusani lo mfana engazoyicoma enkunzini elovavu eshe eshe Angikushiyi wedwa kodwa ngikushiya nanango uduma kahle umfana waseFryhead eNgoje lapho khona akudonsela khona isiginci. Ake sihlane futhi ngokuzayo. Siyabonga. Wangiyala mkhwekazi wami wangihlukanisa nodali wangiyala mkhwekazi wami wangihlukanisa nentombi yami ngithanda kangaka awuyazi indlela engangimthanda ngayo indlela engangimgcwala ngayo mkhwekazi wami wange wemkhwekazi wami ngenza mina wangiyala mkhwekazi wami wangihlukanisa nodali wangiyala mkhwekazi wami wangihlukanisa nentombi yami ngithanda kangaka awuyazi indlela engangimthanda ngayo indlela engangimgcwala mkhwekazi wami wange wemkhwekazi wami ungenzani na wangivusa ekuseni ngamagama abuhlungu. Wathi dungahlulibala siginci mfana nakusasa usizo hlukane mntanami. Wangivusa ekuseni ngamagama abuhlungu. Wathi dungahlulibala siginci mfana nakusasa usizo hlukane nomntanami.